عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ينادي مناد يوم القيامة أين أولو الألباب؟ قالوا أي أولي الألباب تريد؟ قال الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار أقد لهم لواه فاتبع القوم لواؤهم وقيل لهم ادخلوها خالدين رواه الترغيب. Ngokuka Abu Huraira uNkulunkulu athokoze ngaye umprofethi kaNkulunkulu kuthula makube kuye wathi kuzokhishwa isimemezelo ngosuku lokwahlulela esithi ziphi izingculabuchopho. Kwabuzwa ngobani izingculabuchopho? Waphendula wathi yilabo abakhumbula uNkulunkulu bemile, behlezi noma becambelele, becabanga ngokudaleka kwezulu nomhlaba, bephakamisa amazwi athi, Nkosi yethu, awuzange udale lokhu ngeze, umsulwa, sisikelele esijezisweni somlilo wesihogo, bayonikezwa iflegi, bayobe sebelandela iflegi labo, mese kuthiwa kubo, ngenani ezulwini, ingunaphakade.